Hayi bo. Ngikhuza umhlola ngilekeleleni ngithi hayi bo. Makholwa thandazani belaphi bendabuko phahlani. Siyabhubha Isizwe Sakithi. Kunephupho lezulu nomhlaba elithenjiswa abantu besimame ngehaba kepha bagcina bevalelekile njengegundane livinjwe unochaka. Bangena bathi shi kuleli phupho bese ngabi khona umuntu ozobakhipha kulolu daka. Amadoda yizinja ezinjani zona ezingaqeqeshwanga. Abodade bethu kungani bengaxwayiswanga. Lezi zinja ezingaqeqeshwanga ziyakhonkotha zilume izipholisi izilonda okwamagundane enomhlangano ukumosa imizwa yabantu. Udade wethu ufundile udla kahle ngoba umshado wakhe kwakuyindumezulu yomshado. Kepha thina abanye mashayisa emsebenzini yena ujulukazi abe manzi nempumulo ngoba azi ukuthi endlini uzobizwa ngamagama. Phela uphila nendoda enesifo njalo uma ekhaya lokhu hlezi ecabanga. Na sisifo esibizwa ngolaka lesifo sinomlingano obizwa ngentukuthelo labalingani uma behlangene bazala ukubulala. Lesifo sinawo amaphilisi kodwa sidinga ukwelashwa. Ngicela nibiza belaphi bendabuko ngoba ngamagama namhlanje ngizothakatha. Oh, imizwa yami ngidangele yikho nje ngibuthakathaka. Bengithi ukubeka ithemba lami kumdali ngiyothandaza enkonzweni konke kuzolunga kanti usikhothene ogqoka ijoyi uzongigojela. Ukugqoka kwami isiqephe sokwaba ukukumema kwami emcimbini ongenasimemo sawo. Uma ngimuhle ngezenzo zakho ngenza ngibe mubi ngoba ungumuntu wesilisa usebenzisa induku yakho yemvelo ukungijova ngenkani. Usebenzisa amandla akhe imali angithi ngumntaka kabani. Ibandla kumina bekumele kube indawo yokuphephela kepha Nkosi nazi izinceku zakho ziyaligangela. Wathatha umntombi bami nami ngifuna ukuphuca isithunzi sakho. Likude icilongo uzolithula manje icala lakho. Anginendaba nokuthi lizothini ibandla lakho. Ngicela ningithwalise le nyembezi ziyangisinda. Nansi indoda ishumela phambi kwami iyangicika inhliziyo ibamnyama uma ngiyibuka. Weloda thuluye kukungibuka ngoba uyimi besanda kuduka. Uma ibandla likubona kuduma ihlokoma kodwa mina mangikubona amafathwala izandla ekhanda casuka izulu lingaqokanga ibheshu. Amehla bekade ngibona wasayi ukungibona ivese ezolalela umndeni wami emva kokuthi bandlule emzibeni bokukhombisa isidumbu sami. Angithi mangithi ngizokuceba ngisongela ngokungibulala. Mangicabanga ubuhlungu obuzothola umndeni nabangani ngivele ngifikele ulwandle lokukhala. Bathe busisa umhlaba ngamagama ngabe sengiyalifisa ubizo lwami uMtho umfana ompofu ngombala.